Asihambe sekela nakhona uma kufika lezi nsuku inhliziyo yami bamangcebeleka commemorate ngawakhuthala I recall our excursions commemorate ngawakhuthala I recall our excursions commemorate ngawakhuthala I recall our excursions nabesihlala njengamashuma thando lethu ngelongamalanga. Umyalezo ekubheke kubona wonke amagosa namakhosikazi nabo bonke nje abantu abangibukelayo njengamanje. Njengeciko-ke lesintu ngiyumdumazi uSandile Ncane bona benza umfana wale mntuba washikishela eBhekamani eMkhanyawood. Njengoba-ke kunalesimo salolu bhubhane esibhekene nalo, umyalezo njengobhekise kubona bonke abantu ngicela ukuthi bewuhloniphe umthetho kahulumeni, behlale endlini bengayindawo. Mina-ke njengeciko ngiyazi ukuthi bangilambele kakhulu ukungibona, ngizode nje ngibenzela njengoba ngenza kancane kancane usuku nosuku. Uma kwenzekile kube khona ingoma eyodwa engizoyenza, kube khona okuncane engizokwenza okuzokwenza ukuthi bahleze bengibona ngingapheli emehlweni ami. Ngiyangithanda nje kakhulu, nami lesimo lesi siyangi-affecta njengani njengoba sini-affecta nje ngale ndlela le. So ngicela ukuthi bafethu siyinakekele, singayithathi kancane lento le, ayincane. Angifisi ukulahlekelwa yinina nothando lwenu. Ngiyabonga kakhulu.